Sibingelela khulaza umbukeli ngasekhaya kuyona ichannel yethu Mzansi Plug In lamegama ngolasinambe ngagumede Sibongo sikhona khulazo sanamuhla endaweni yaKaNongoma esigodini saseSidisi sizokhuluma khulazi ke nomprofeti udokotela umthandazi ubaba Mafohla khulazo sanamuhla sibheka ke ngempilo yakhe yonke nangomsebenzi akhulazo wenzela ke umphakathi njengoba sizokhuluma naye kakhulazi ke osukwini lanamuhla baba Mafohla sathelele ithuba sibile esimene sikomkele usonamuhla. Sibingelele bonke ababukeli beMzansi Plug In TV sibonga kakhulu ukusivakashela. Prophet siqala sibonga kakhulu nje ngomsebenzi wakho wenzela kholaza umphakathi siphinde sikubongele nomuzi wakho sikubonile muhle sibona nemoto egcwele abantu bayasebenza kanjalo njalo but siqala sincoma kakhulu umuzi. Asibonge futhi umusa kaNkulunkulu ukuthi asiphe umuzi kuyisihe sahe nesabadala. Kunjalo nje Prophet asike sibheke kakhulu mesikhuluma ke ngomprofeti uMafohla kahle kahle sikhuluma ngobani? Uma sikhuluma ngoMafohla sikhuluma ngensizwa yakwaNongoma ezalelwa kwaNongoma yafunda ezikoleni koGibindlala konqaba yembubu ekuvukeni nako lapha yana ko Sweni koCwayisa ngifundile ke izikole koLindizwe ngifunde kakhulu koPhumanyova sikhuluma ngomuntu owangena ngamandla emnceneli bakhe ubaba usaziso bamazi ngosaziso bathi umbhasobi emandleni akhe obuncane la ngangisiza khona abantu. Ifike kanjani lento uzokwazi ukuthi usebenzele khulaze kumphakathi? Asiqale sithi ngangi street kid mfowethu. Indaba ende kakhulu indaba yamakusona nje indabanyana. Ngiyacabanga full details bawuyithola kuma video mabeqhubeka ku documentary yami la ngobe ngikhuluma khona ngempilo yami impilo yami ime kanjani ngomusa kaNkulunkulu. Mina ngangi street kid ngidla kudasbini kwakuumusa kaNkulunkulu wangilanda lapho. Khathe ngizongena emsebenzini wami wobantu abadala. Kwakusuku lwami lokufa la khona ngangishaywa abanye ama street kid eThekwini lapha emarket mase bengishayile laba bantu kwabona ukukhanya okukhulaza zengubone kwase kukhuluma izwi la ibiza ngoJesu ubizo lami lingene ngenkolo mfowethu lingene ngoJesu nje ngakho uma bekhuluma ngoJesu bebiza ngamagama abo kimina khona leyo touch engiba nayo ngoba mina wathi uJesu wangisizayo futhi neziqhamo zalokho ngiyayibona namanje mangilimemeza igama likaJesu liyasebenza. Ongothi kuzobanzima ngisho nokuthatha isikhoma satabadala ngisithatha sekulukhuni sekuphela konke ngoba ngithi mina ngikwazi ukuhlala noJesu wami owangisizayo wathi angihambe ngiyomemezela umbuso wakhe abantu baphenduke uma sekufika lento yesikhwama iyapi manje ngoba wayithe uJesu angibaphilisa abantu ngomthandazo wenzakalani manje. Asiqale singenele yebandla singakangena khulazi leso ezosenza isigodlo baba umprofeti unali ibandla likuphi ngena nini kanjalo kanjalo? Likhona ibandla lila ekhaya liseThekwini kodwa mina mawufuna mina ngithola la ekhaya ngila ekhaya ama branch aseThekwini Goli Mtobatoba Mpangeni kodwa mina ungithola la ekhaya la mangithola la ekhaya ngisuke ngikhonza ngomgqibelo every Saturday ngisuke ngisenkonzweni yesabatha naye khona okumiyalo abantu abadala bala ekhaya ukuba ngiqhubeke mina ngifaka inkonzo ngesabatha ngibusisa abantu ngesabatha ngivulela abantu ngesabatha ngibanikeza iwasha abantu ngesabatha khona la ekhaya kwaNongoma esidence ngena ngo8 ekseni iphume ngo1 emini. Siyabona isigodlo sikhona ekhaya mhlambe siqale sibheke iqala ukuthi ke umprofeti usebenzele ekhaya kuphela noma mhlambe uyasenzela ngaphandle singambona mhlambe ke kuthiwa khona edolobheni uyalapho base sibone nabanye abantu abelapha endabutho ukuthi bekhona edolobheni endaweni ezithile kanjalo usebenzele ekhaya kuphela nomsebenzela kuphi? Abangena mina bangivumeli ukuba ngibe sedolobheni mangelapha ngilaphela esigodlweni kuphela la ngisuke khona ngithinta khona impande la ekhaya ngisuke ngisesigodlweni la ekhaya esidinsi kwaNongoma akubavumi ukuthi ngihambe ngigcwala nomaphi yeah. Asike sibheke umsebenzi umuntu mefika la ekhaya ezocela usizo mhlambe yini akayiphatha ngabe usenza ngamanzi mhlambe ngekhandlela noma ufika uyena nje umuntu mayifika la ekhaya ufike ephethe imali yakhe yokuhlola engu 350 khathi simhlolela umuntu uyaphatha amanzi akhe yes bese kuthi ke abantu abazohlola bayophatha futhi nenhlabathi yasekhaya ukuze sikwazi kuyibusisa mase bebuyele emuva ngokomoya ngiyakwazi umfana uprofeti
angibhulele mhlawumbe izinto ekanjalo noma ngihlolele mhlawumbe ngefoni into enjengaleyo noma kumele afike la ekhaya? Angikwazi ukwenza lokho kwabanye abantu, mina ngiprofeta la ekhaya, ngihlola la ekhaya. Siza abantu la ekhaya. Umuntu angaze ngimnikeze into yakhe umuntu okude othi ufuna usizo bese ngiyamenzela leyo nto. Kanti futhi anginayo inkinga yokuhlola, ngiyakhona ukumhlolela umuntu nethi angifuni ukwenza. Ngiyakhona ukuhlola umuntu ekude ngefoni kodwa ngithanda ukwenza. Njengoba nikenizwa mangingena emsakazweni ngise ngihlolela umuntu emayikafoni bese ngiyamtshela inkinga lana. Kodwa angithandi mina ukwenza kanjalo. Ngizwa kahle. Asesibheke ngomsebenzi ke umprofeti akwazi ukusiza khulaza kumphakathi abanenkinga ukuthi ikhona kupha akwazi ukuthi abalekelele khona. Mina ngimandla la Nkosi yamakhosi, ngimandla la ekuthandazeni. Ngibe mandla ekhanjeni empandeni impande. Yes. Engisakubona kwenzeka. Ngithi okunye ngikwazi kwenzeka kanjani. Yes. Kodwa eyibasizakala abantu. Uyazi kuwe ngizithi mina ushuthi into engakwazi ukuyenza yikho. Yeah. Ngoba abantu abafikela abajiki. Yes. Maye khona umuntu ngiyahlola ngiyabona yini inkinga ngimsiza. Ngaleyo nto leyo. Shuthi amandla engawanikezwayo nganikezwa amandla angaphezulu kwezimo zabantu. Njoba ngumuntu othandazayo. Uyazi ukuthi akukho ukuhlula uNkulunkulu. Yes. Ngoba nayi impande le ivela kuNkulunkulu. Mangizothandaza bese ngiye esigodlweni sami sikhomeni sami ngikusiza. Angibothi ungadabula. Ngoba nabafike begula. Yes. Bafika begula benjani kufika inhlanya isinde. Befika abantu uthando lwabo luntenga fike luphila uthando lwabo. Fika umuntu angawuthola umsebenzi fike emneze umsebenzi. Kunjalo. Ngifuna le yokuchazela umbukeli ngasekhaya. Sifikile la sayibonela sikuthola ngokhona la ekhaya. Bokucela abantu befika bezofuna usizo. Balinde wena wazofika. Mhlambe umprofeti unamathwasa noma umuntu oze kuwena uhlolelwa wena yonke into iyenziwe wena ngoba phela kwezinye indawo ukuthi uyafika kuthiwa akekho mhlawumbe ubaba acheckelwa abanye izinto zabo. Kuyenzeka la ekhaya ngacheckelwa wena mhlawumbe ngecheckelwa amathwasa akho. Abantu abeza la ekhaya ngabantu abaningi abathunywe izidalwa zabo nabantu asebehluphekile abalizama usizo bangasizakala. Uma bebona mina bangibona njengethemba labo lokugcina ngokwazi amandla ami enginawo. Ingakho lokho ngihambe ekseni ngo8 ngabuya ntambama ngabo 3 kuyoshaya u4 kodwa ngibafice bekhona abantu. Futhi akusibona abantu nje bekupaka imonto ezinhle, abantu abahlakaniphile, abantu abasebenza, abantu abanezikhundla. Kodwa leyo patient yabo isho khona ukuthi bayazi bazofunana futhi bazwile ukuthi abantu abaza kuye ubani. Uyayizwa indaba. La ekhaya akuhlola mina kuhlola ithwasa ngithi kuthunywe mina la. Yes. Kuthunywe mina. Yimina engithunyiwe. Okunye singakubheka umprofeti uyabayisa abantu kwempophomo, uyabageza izinto enjengalezo noma mhlawumbe usenzela la ekhaya kuphela akaphumi ngaphandle izinto enjengaleyo emakhaya ababethelele izinto enjengalezo. Njalo ngolesine ngiya empophomeni nabantu. Kusuke nginomnikelo wakhe nje uphatha 900 rand. Mhlawumbe bakuprofeta uthanda ukuya emanzini mhlawumbe usokwazi uyi kahle noma nami ngithoza emanzini njalo ngolesine ngiya emanzini nabantu empophomeni. Bese kuthi ke abafuna ukuyobethelelwa ngiyabethela emakhaya ngibethela ngenkomo. Ikhaya ngiyalibethela ngenkomo ngihambela umhlaba wonke lo ucabangayo. Prophet yangibethelela namuhla mhlambe ke lokho asuke kufakile ekhaya kuhlala iminyaka emingaki kuze ngikuvuselele noma mase okufakile nje why imvamisa ikhonkwane ikhonela ukuvika. Yes. Ikhonela ukushaya. Njoba mina ngifike mangibethela ngiyacupha. Yes. Isikhonkwane sami su 10 years. Yes. Sekhona emzini omuntu 10 years. Kufana makuthiwa ngivulele umuntu inhlahla yakhe. Yes. 10 years inhlahla yakhe iflow 5 years ya flow inhlahla yakho ngoba izinto kunezinto eziphuphisa
izinto ekhaya ezinye iphuma ngaphakathi ezinye iphuma ngaphandle lapho first baqaphelisa khona abantu ukuthi okay mase sesinalence ebenza manje sisibethele noma lenhlahla esinikeza yona ningakusebenzisi lokhu nalokhu. Ngiyasifika abantu abahlukahlukene khona umuntu ofika mhlambe athi ngakwenye indawo kwathiwa ngizele ngempethe kumele ngiyempophomeni mhlambe ke umuntu ofika kuwena azokutshela ukuthi ufisa into ethile uyamenzela leyo nto noma wena umhlolela ngendlela yakho uyibonele ngendlela yakho leyo nto leyo. Ufika ishike ngakho bese ngiyayihlola mina bese ngenza ngalendlela yakhe ayishoda ngisengiyibonile mina ukuthi ikanje bese ngiyamtshela cha yona izolunga kanje. Uyayibona indaba uyayizohlangana indaba yomuntu owazalwe embethe kumele empophomeni ayihlangane kahle hle kunesiko lakhona ngempophomeni kunesiko lakhona ukwembula ingubo yomuntu owazalwe ezelwe futhi umuntu owazalwe enzelwe unenhlahla mawuyilungisa kufanele uyilungise straight ngalokho ugwitshiza amakhona ukuze imlungele into yakhe ngoba siyilungisiwe ngeke uphinde uhlupheka ukuze bahlupheka lana abambula ingubo basobe imbula ingubo mbumbulo ingubo mawuyembulile kuyakhanya ngiyangibona mina ngazalwa ngempethe angifundanga mina futhi nazange ngithwasa ngizange ngiyemethwa ngiyothwasa omkhulu bafuna isikhwama sabo ngaye enyangeni ekwangangikhonjisiwe yahlanisa umuthi kwahlatsha inkomo la ekhaya kwazobika isikhwama ngasemuko lesikhwama ingakho mina ngisebenza Monday to Friday alenze kuphethwa akekho umuntu la ekhaya yini isizathu ngazalwa ngembethe ngase ngihambisa ngomumo nangomgomo abafuna ngabantu abadala umsebenzi wami umile uyaphambili kuphela. Omunye uzobuza ekhaya ukuthi umprofeti uyakwazi nokucupha uma kuthiwa khona izinto engifuna ukuthi angicuphele zona ngoba phela ezinye izinto sekuganga but omunye umuntu uthi akakwazi ukwenza since umthandaze. Ucupha kanjani ucuphani? Ngabe ucupha umuzi noma ubiyela umuzi wakho mhlambe abantu abathandanayo kanjalo? Ake sikhulumeke le besobala iqhame nje kanje. Umthakathi uyacushwa. Yes. Kanti nomuntu okhonza ukweqa amaqhanqo. Yes. Uyacushwa. Yes. Kakhulukazi mina angivamisile ukucupha indoda ukuthi avelwe inkinga umuntu wesifazane. Mina ngenza ukuthi lo wesifazane noma wesilisa angathintwa womunye kodwa khula ngifuni ukuthi kuba wesifazane abathi amadoda awangabathinta abantu besifazane kodwa ngithi ngakha abadoda ukuthi abantu babo bengathintwa bese ngakha amadoda ukuthi abasifazane babafaka intando ukuze bangababazalisi babashiye kuyisiko elimile ukuthi indoda kumele ibe nomuntu oyedwa impilo noma ungathandaza ukukhuluma ngezilima yikho indoda enomfazi oyedwa nabefundisi bayakwazi lokho abashomela ucha akunjengoba basuke besho abantu ngaphandle baganiwe banezancinza nezintombi akekho umuntu nje kuthiwa faganwe nje bese kuba ngoba nabo abanesithembu zikhona izintombi ngaphandle ezihlale zikhona kuyimpilo yendoda bese kuba fayifunde ukuhlonipha umuzi wayo izancinza zingayiwisa umuzi angithi ngoba angeke ngutshene nansi imfihlo zokutshela njengoba uwe ngabatshena abanye yazi ukuthi ngishilo imizi eminingi imiswe izancinza imiswe ziyintombi indoda uziqhamuka ihleke endlini ihlekiswe intombi ngaphandle ifikela high right umama la ekhaya uyavutha uba ngumsindo intombi iyambrush imbiza ngobaby umama la akamkhulumisi aqhubeka athanda umfazi wakhe aphile naye ngoba kunesancinza ngaphandle esikhona kujwayelekile ukuthi indoda ibe njalo kodwa kuyichilo uma ukuthi umuntu wesifazane unendoda ngaphandle angithi kuyichilo ukuthi wesifazane abe nendoda ngaphandle kodwa kujwayelekile ukuthi umuntu wesilisa abe nabafazi phinde abe nentombi. Ngizahle mprofeti mhlawumbe kunye singakubheka ama products umprofeti unawo mhlawumbe abantu abafisa ukuthi bawathole ngeke ngakuzwa noma ngenguzwe kuma ngendaba yebhande nakhona mhlawumbe singene ibhande lelosuku nalo masikhuluma ngebhande sikhuluma ngento nabantu bafika ukudubula ngeke bakudubule nakho nezitha uyahamba mhlawumbe uyiphathela inkomo yakho manje uyesaba bazokuvimba endleleni lenkomo yakho izitha ngeke zikuvimbe izitha lenkomo yakho endleleni ngoba uphethele libhande lakhe liyaqhelisa
kanti masayibhekene maze ke zabhekana hayi akumandla ukufa kulo olwa nalomuntu ofakelela ibhande leli bhande alakhelwanga ubugebengu kodwa ngilakhele abantu abazivikelayo self defense nokuthi lento abikhulume nabo kunengozi ezayo asuke lapho baliyakutshena ukuthi suka manje ufawusuke lapho. Mbukeli sibonga kakhulu sibe nawo kakhulukazi ke uSonamohla kuyona Mzansi plug in besinayo kakhulukazi ke inyanga babumafohla inyanga enkulu ezakhele ke udumo kwaNongoma emsebenzi yakhe ke emihle. Sibonga kakhulu sibe nawo uSonamohla.